Vimthembu nomroza. Bheka namhlanje sobe sibuka kakhulukazi nje njalo ngolwesibili uma siba nalolu hlelo nakulonyaka omusha weimali siyaphinda futhi siyaqhubeka nomkhandlu weTheku njoba sekuze kwafika nensizwa la yakwamvelase uV naye ke uzobe ke elokho ibambe njalo silokhu silibuke njalo imitha lakhe likagesi ukuthi njoba liseclean nje lizoba clean isikhathi esingakanani sobe sithola umbiko nangomsebenzi nje futhi omunye oqhubekayo wokulungiswa kwepipe elikhulukazi iSouthern Aqueduct ephakela ke amanzi indawo eseningi izimu yeTheku siphinde futhi sizwe ke nangenhlelo nje zokwethula ke kwedraft budget einhlakeni ke ezahlukene ezomphakathi kanye namabhizinisi nonkosi siyakubingelela emsakazweni ukhozi FM masisukume sakhe iTheku ngicela ukubingelela sisimroza ngamukele uMvelase uV ngibikeleleke nakubalaleli beKhosi FM ngithi ngiyabathanda bonke. Awu madoda. Nonkosi ngiyacela ukuthi umchazele lapha eUmashengo ukuthi sisuka kude kabi nawe indaba yamamitha sasiklina kudala. Kulonyaka omusha weimali nonkosi lisahlanzekile ifayela lakhe lisa clean akakacashi ngekhethini kuthiwa nabo bazovala ukuthi yes sifuna umbiko kaAuditor General ongenagcopho kuyena. Yebo. Siyabonga kakhulu. Sakamukela nonkosi ekseni siyathokoza ukuthi ke wenze isikhathi ke ukhulume nathi bakithi mhlawumbe siyacela nje uke usitshele ukuthi ke kumkanjani ke uhambo okanye uhlelo lokulungiswa kwepipe iSouthern Aqueduct eliphakela amanzi ezindaweni eseningizimu neTheku. Yes, angisho mfethu ukuthi ngizolonga ngiphinda lelo daba lokuthi amanzi eThekwini siyazama ukwalungisa ngalazinto yethu bisigugile kakhulu ngoba ingalazinto yakudala esineminyaka eminingi njengaleli pipe esishintshayo bese neminyaka 70 kanti kwafanele bese sishintshe seliminyaka 50 ukuthi saliphusha ke lapha lazaba neminyaka 70 bese qala ukuhlupha liphakela ke umphakathi wangala eSouth kusukela nje la eReservoir Hills liye Westville liye koShall Cross liye koChatsworth le ndawo izolo eMlazi lizolofika lifike efoneni lizolofika eMlazi liphakela lezo indawo lelo lu1.2 billion rand leli pipe liphakela imphakathi o1.2 million sifaka nje igaba ngifuna ukureporta ukuthi isigaba sokuqala sisilungisela ukuthi siphele siqala ukusebenza noma siphele isigaba sokuqala kule nyanga esikuyona liqala ukusebenza liphakamise umfutho wamanzi kuleyo indawo lezo la isigaba sokuqala sifika khona ngizothi ke masiqeda lenyanga suqeda lo nyaka kaDisemba sorry lo nyaka ngoDisemba kuzobe sekukhona isigaba esilandelayo esiphuthulwayo futhi esokwenza ukuthi amanzi kuzona elale ipipe elihambela kuona lezo ndawo uzoqala ukuthola amanzi indawo efana noMlazi noFolweni noNtsimbini noChatsworth bazobe seqala ukubona umehluko emanzini. Angisho ukuthi laba abaseNorth oGujini Water Treatment Works nayo sifaka imali o56 million rand lapha endaweni yasesindisweni 56 million rand that water treatment works isilungiselela ukuphela nayo and ihlanza amanzi lesi esophakela ke abantu abaningi futhi kuleyo ndawo iphinde ilungise nokuhamba kwamanzi lapha osindisweni hospital lokho ke kuzokwenza ukuthi nabo babe namanzi bathola indlela yamanzi ngendlela engconywana eminye imizamo le esizamayo njengedolobha laseThekwini. Nonkosi usakhuluma ngawa ukhanjiswa kwamanzi siyazi ukuthi kuyinto ebaluleke kakhulu kuthina zakhamuzi sikhuluma ngokhanjiswa kwezidingo siyabona futhi khona umunye umkhankaso seniuqalile wokuthula isabelo sezimali salonyaka ozayo weimali emphakathini ingabe mhlambe ke nihlele kanjani ukuthola izimvo zomphakathi ke kulonyaka ukuthi izinto zizoma kanjani wona umphakathi uthini. Ngiyabonga sisimroza ukutholela ithuba ukumemezela ukuthi ngesethula isabelo mali salapha eThekwini esu74 billion rand. Sisimroza abantu bacabanga ukuthi imali ekhona leyo. Sizoqala ukuyiqoqa le mali from the 1st of July. Ngamayozi
imali le esoyiqoqa kusela from the 1st of July kuze kube kophela uJune ngonyaka ozayo u74.7 billion rand. Siqoqa kona umphakathi ngamanzi, ngama-rates, ngogesi, kube yiyona ke imali esiyisebenzisayo ukulungisa intelo. Njengoba siyaba nje saba imali eyimasi sazoyiqoqa. Izolo besihlangene ke nabasomabhizinisi osomabhizinisi sayithula isabelo zimali sethu kuzothi ngolesine kulona leli sonto sihlangana nama-ratepayers eMosmabhida Stadium kuthi ngomhla 18 ngo-10 ekseni sibe lapha e-Olive Convention Center sihlangane ne-disability sector khona ngomhla 18 ngo-10 ekseni Olive Convention Center and lapho ke sizobe again sibandlelela isabelo mali nokuthi sizosaba kanjani lesabelo semali ukuthi lento ifana no pay as you go siqoqa imali sibe sisebenzisa ngoba ayikho imali eqhamuka kuhulumeni omkhulu ngane kakhulu ngicabanga ukuthi you about 5 billion rand kule 74 billion rand eningi siqoqa emphakathini ngomsebenzi esiwenza emphakathini ngamanye sicela ukubambisana nalomphakathi umenze ngaloko ke sobe sihamba ke sisindlala kumphakathi wonke lapha eThekwini sicela ukuthi abantu babeke izimvo zabo ngoba lezimvo zabo ezokwenza ukuthi number 1 zisilekelele ukuyikhulisa le mali ukuze ihambe ibanga elide okwesibili basilekelele ukuthi sikwazi kanjani ukuthi iqoqe kahle le mali ukuze ngoba nabantu babengakhokhela ama-services okusho ukuthi nama-services esiwathumelela kubantu azontenga ingakho-ke sifisa ukubambisana nabo umphakathi babe novo silekelelane ukuthi bona bafuna ukuthi ingasebenza kanjani le mali lolo hlelo-ke esiphezu kwalo-ke njengalo namakhosi sobonana nawo njengohla olubalulekile ekuthuthukisweni komphakathi. Wayibeka nonkosi iyezwakala ke wayibeka iyacaca kodwa ke singakayivali nje emhlonishwa ngiyafisa ukuthi siyithinte le ndaba ngoba siyazi ukuthi idolobha laseThekwini lihlonishwa kakhulu njengendawo yabantu abathanda ukuthi bayivakashele likwazi nokusingatha ke futhi ke imicimbi eseqopheleni eliphezulu siyenza ukuthi ke kunendumezulu yomcimbi wama Metro FM Music Award ozobanjwa kuyona lenyanga kaApril esikuyo khona la eThekwini mhlawumbe ungasicacisela nje kulomcimbi ubaleke ngani nokuthi ube khona la eThekwini. Wemfethu ama-Metro FM Music Awards azobanjelwa la eThekwini sine-contract nabo yokuthi abe le eThekwini iminyaka emithathu kusola kulo nyaka ngonyaka ozayo nangalowo nyaka kulo nyaka ke azoba ngomhla 25 ku-April kuyimanje abantu esebebhukise endaweni zokuhlala beze kulo mcimbi sebebalela ku-3,120 sithi-ke abantu abaphuthume bathenga amathikithi and kule mpela sonto nje kulindele ukuba lama-awards so kule mpela sonto yama-awards labantu nje sengithe bala eThekwini bazofaka ukuba khona kwabaseThekwini nje bachitha imali engango-34 kuya ku-86 million rand silindeleke ivakashe sesiphelele ezoba la ku-11,500 kuzovuleka amathuba emisebenzi sifuna ukugcizelela ukuthi njalo siyidolobha elizimisele ukusingatha imicimbi esezingeni eliphezulu abantu baseThekwini ba-friendly bamukela bazamukela ngezandla zombili izivakashi zethu zizothola ukunakekelwa nokungcebeleka nokuphepha edolobheni laseThekwini. Nonkosi siyabonga kakhulu siphinde sihlangane futhi ngokuzayo lolu hlelo ulwethulelwa ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku masisukume sakhe iTheku kade sikhuluma ke noKhansela Cyril Xaba imeya yeTheku.